nathi sifikile kuleli khaya ngoba sihamba nomama wethu emvuselelweni sathi ngenxa yeinqumo mawami sizohamba emva kwakho. Haleluya. Khona indoda eyenza isinqumo noNkulunkulu ukuthi la uyakhona kulapho nami engizoya khona. Funa abantu abangeke bamphike uma uShadraki noMeshaki noAbednego befakwe esithandweni somlilo uzuphindwa abazange bayishintshe language. Mama uNkulunkulu. Funa abantu abangashintshi language ngenxa yokufa. People are changing when kufika ukufa athi ngathi noNkulunkulu akekho. Mabo kanti uJesu uthe yena uyindlela. Sikhuluma ngomkhombo wendlela. Uthi yena uyindlela futhi uneqiniso futhi uyaphila. NgoJesu ophilayo inkosi ithela umusa. Besu baba yethu phela bomama impilo nje ayikho right kahle nasebusuku akulalekanga ngoba sibenze somkhuhlane okukhulile ngibingelela umndeni wami ekhaya egameni likaJesu. Bazalwane nami angeke ngibe mude njengoba ngithi ngibiza bomama engakhuluma ngalo mama lelela ngishayekile nje nami myself ngalo mama lelela kube liyaviki bengiwaba undodakazi wami umakoti wayekhona kuningi engakusho mama bazalwane inkonzo zomama besizihamba nazo ube yikhankethe nomama lo ube yiChristian ngeke kukhona inkonzo engifunde kulo mama inkonzo engingayifunda ngoba emhlabeni siyafunda every day. We learn every day. English might we learn every day. Ngempela siyafunda. Kukhona inkonzo engifunde kulo mama. Inkonzo kaRuth noNaomi. Ngifundile inkonzo kulo mama. Inkonzo kaRuth noNaomi. Ndenwa ekhaya maMnqobo nabaholi bonke ndenwa ekhaya wakaNqobo. Ngizothi kini uJesu seyinkosi nomsindisi. Unezila uDavide uma ewele esonweni. Izwe iBhayibheli lithulala nomkaUri. Kodwa kutholakala ukuthi uNkulunkulu semnika isiJesu uDavide. Ushaya umntwana ngogula. uDavide usile ukudla. Kodwa umntwana uyadlula emhlabeni uDavide sezifile. Nibuka-ke isifundo kule ndaba esithi uNkulunkulu uma sekenqumile nobody can stand in front of isinqumo ne-decision kaNkulunkulu. Ngiyacabanga ukuthi mhlawumbe umama simkhulekele umama ngoba umengena kimi ekuseni ukuthi mama ngicela
engene esibhedlela. Kodwa ke bazalwane indaba nayila. Indaba ithi uma ngabe yena sekenqumile singakhuleka sifaste sizile singene emanzini kodwa yena uma ngabe sekenqumile akekho mama ngaphambi kwesinqumo. So ngiyena la ekhaya ngizothi kunesihloko nje sithi amandla evangeli ayaqinisa engozini naseyinhluphekweni. Bambana amandla abantwana basekhaya. Nibamba amandla nje. Nibamba ukusho kwamandla kaNkulunkulu. Ngoba manje ngalesi sikhathi sengozi impela. Ingozi emehlele kukufa. Izwe iBhayibheli malithi isifo sokuphefumula sobantu singukufa. So ayijasile lula. Bangona sinobonakala ngathi sibathile esikhongela amavesi amakhulu sophethe kokufa uzoshaya sokodwa amandla evangeli ayaqinisa. Amandla vele evangelini ayaqinisa. Uma ngabe lizohlala evangelini lamandla kaNkulunkulu lizokwazi ukuthi ngoba izimpi zikaSathane hayi amandla vele kwenye indoda ngoba khona amandla avele emadodeni athile kodwa nginoma amandla kaNkulunkulu. UJohn 14 kukhona amazwi amancane verse number 16 athi ngiyakucela kuBaba aniphe omunye umduduzi wokubahlale kini bephakathi. Besezohamba la kodwa uyakhumbula ukuthi une responsibility. Labantu uhambe nabo iminyaka yamthathu sebaze bafunda ukuthembela kuye. Abakwazi labantu kwenza into engekho. Usiyakhumbula ukuthi njengoba ngiyahamba izwe liyahaha, izwe liyalimaza. Angikwazi ke ukuhamba njengobaba kwangazathangizelanga. Usethi ngiyohamba ke ngiye kuBaba ngeke ngiyonicelela kuye ukuthi ake anikeze manje omunye umduduzi onjengami. Kodwa umduduzi yena akahlale nani kuze kube phakade. Kwathi ngisho ukuthi eqinisweni abazali bahlala isikhashana esincane nabantu. Inhla yabo iyayaluza isheshe iphele. Inhla yabo isheshe ifiphale. Kodwa uthi lo mzalwane uJesu igama lakhe lo ozayo engiyonikelela yena ngizothi kuBaba uma sefikile kini angabe sasuka eduze kwenu. Uma zinetha azinethe ekhona naye lo mduduzo omunye. Umefika angeke afike yena embethe inyama njengami. Ngamanye amazwi niyothi nihlezi naye abaseduzane bangamboni kodwa kube khona ababonayo ukuthi lo muntu akahambi yedwa khona ahamba naye. Manje ke ngenxa yesikhathi bazalwane bami ngifuna ukusho lamagama. Kukhona omunye umduduzi ohlala nabantu kuze kube phakade. Lo mduduzi uma sefikile yena ubhulela abantwana amazolo bahambe endaweni eyomileyo. Lo mduduzi uma sefikile intandana zikho. Lo mduduzi uma sefikile abaswele banento ubezwe bahlabelela bathi I am rich because they have him. Christ is his name. Angihlale phansi siwazi nawe uze uzolokhu njani lokhuza ami ngumangaliso lele likamkhulu ngumswati sibonga sami uNkosi. Singendelela ukuthi nabajwayele ukuthi simanga isikhathi sami esincane udele engagqoka lokuningi engagqoka umama khona. I think at the end she was my member. Bonga. Thank you again for saying member.
ngoba uyazi ukuthi why umama Jessica ula lokakhalela ukuhamba nami. Khalela ukuhamba nami siyalisa. Reverend mina ngikhonza ngosibusiso nomngane. Abazali ngikhonza nabo. Kodwa umama she was very close kuleli bandla layithi. Siyezwile-ke bazalwane. Inkinga nje ukuthi abantu abayensimini bekufanele ukuthi bazi ukuthi bayensimini. Abantu abasensimini bekufanele bazi ukuthi basensimini. Futhi nje abasensimini bazi ukuthi uma usensimini kufanele ihambe indima yalapha ensimini. Lithe elethu iBhayibheli esilifundayo. Obeka isandla ebhejeni. Ngixolisa ukuthi uzothi bongani. Obeka isandla ebhejeni ndoda madoda. Inkolo ayisiko ukudlala, ingumsebenzi inkolo. Kama kaJesu lo. Inkolo ingumsebenzi baba. Ngifuna ukukhuluma nje ngamanzi. Kule ithuba elifini. Ngiveze nje indaba yamanzi, ukubaleka kwamanzi. Kule ithuba elifishane. Livelile kaningi igama lamanzi eBhayibhelini mawubuka kahle. Enamali livela kabuhlungu. Ukhona izwe engiyalifunda kula maviki elikaIsaya athi uIsaya uthi uNkulunkulu mina uNkulunkulu desert ogwadule ngiyokwakha noma ngiyoveza imifula. Uthi uNkulunkulu la okuthiwa kusogwadule mina Jehova. Mina Jehova ngiyoveza umfula. uNkulunkulu endaweni angacabangi khona. Kodwa ke uveza amanzi uthi batshele iZaya abantwana bakwaIsrayeli ukuthi mina nguJehova. Kanti wayishilo nakuMose wathi Mose edwaleni yoshaya kama kaJesu lo. Uthi edwaleni yoshaya ayophuma amanzi bayophuza abantwana baIsrayeli idwala. Nayidaba abazalwane nyakuyo sizobheka incwadi ngokaJohane 7. Lena bayivela emva kokuthi indoda ethile kwakuthiwa uNikodemu. uNikodemu wayengumFarisi esesifungweni esiphini esiphezulu samaJuda. Ngoba uma ngabe uJesu esefikile kuwe ukhipha uso leso sifungo uJesu. Phela wathi uJesu othulile nje. Okhona uJesu laba abafakwa emabondeni. Abe khona uJesu akenese